switch. Sure. Ya ngimnandi bheka mfethu. Kunenkinga la. Uzokwazi ukuvela no. Awukho la. Mfethu, manje uzovela nini? Mo. Hayi okay ke. Awungawanga ngikutshela uma ufika. Yo, calma, cara. Vamos lá, pessoal. Manje nabambana yini nathwala? Maka matasiyeke la le ndaba le airport lentwana lo ma plastic le. Kombani ngoma plastic. Asivanga ngizokutshela ngendlela. Bafethu manje nangishiya no. Phela nina bafethu anitsholi. Ayinawo uhamba. Lentwana lingijwayela ngabi le. Nami ngakutshela ngiyokhapha. Nawushuka. Izinjalo yakubona boy. Amba. Nithi hamba nje bafethu. Isina sophithisa lentwana lo ma plastic. Leyadelela. Bafethu bani uma plastic? Matuma plastic lentwana langibhayisela plastic nge-50 rand. Intwana le mele siphithizeni le. Akuthi ziyakhala musi namhlanje lentwana soyibanga. Futhi shaka kanjani lentwana le uma plastic? Panyimata soyinyathela kanjani lentwana lo ma plastic? Bafethu na lentwana uma plastic. Iva. Na yendlula kitchen. Iva.